Umntwana uSimakade Zulu noyindodana endala yesilo encwadini ayibhalele ummeli wakhe uthe yena akashongo ukuthi uyasenqaba isihlalo nokuyinto eshayisanayo nesinqumo senkantolo ephakeme yaseMgungundlovu eyathi umntwana uSimakade akasiye omunye babantu abagaqele isihlalo sobukhosi. Kepha umntwana encwadini ayibhalele abameli bakhe uthe inkantolo ibe namaphutha kulokho ekutholile. Isinqumo esakhishwa yijaji uMjabuliseni Madondo sasivela ezicelweni ezintathu ezalethwa amalungu aseNdlunkulu. Ijaji laphinde lakhipha isinqumo esithi Ingonyama uMisuzulu iyona okufanele ithathe isihlalo sobukhosi ngaphandle kokuphikiswa. Umntwana uSimakade uthi uhlela ukuphoqa umengameli uCyril Ramaphosa ukuthi akhiphe umbiko awuthola noshoyo ukuthi ubani okufanele athathe isihlalo sobukhosi. Umntwana uqhuba uthi uyakwemukela ukuqokwa kwakhe ekutheni kube nguyena ohlala kulesi sihlalo. Estatimendeni abasikhiphile eqaleni abafowabo besilo esesakhothama umntwana umbonisi kanye novulindlela bazwakalise ukudumala ngesinqumo sikamengameli sokugunyaza Ingonyama uMisuzulu kaZwelithini kwesobukhosi bikaZulu. Bathi lesi sinqumo senziwe nakuba bekuphakamisile kumengameli ukuthi abahambisani naso futhi abalithembi uhlelo olusetshenzisiwe ukuqoka Ingonyama ukuthi luyahambisana yini nesiko lamaZulu. Baqhuba bathi bahlela ukusiphosela inselele enkantolo isinqumo esakhishwa uMadondo kulolu daba. Umntwana uthi sebebize umhlangano ozoba kwaNongoma ngesonto nalapho bezomemezela khona umuntu abamqokele ukuthi abe yingonyama. Kanti nababukeli bayithumelela imbono yabo yevideo malungana nalolu daba. Mina ngathi mina uhulumeni wenza ukufanele nenkantolo wasesayidi ngoba singagcina isilo samabandla singabekwanga nesilo samaZulu singabekwanga uma singaphika nabantu abaphikisayo ngaso isikhathi. Mina ngibona sengathi inkantolo izophinde bachithe futhi njengoba uJudge Madondo wayekade eshilo ukuthi lolu daba lolu labantu abakhuluma lolu daba lolu babe ngekho ngisho emhlangano nokwakhulunywa kuwo. Yona lenkantolo yona xa ngabe ifuna uyiphikisa lonto leyo ba umongameli ebeke yena lo kaMisuzulu izimisele ba mayibe ngibani kwasasihlalo ngoba lo kaMisuzulu uselungelweni loba sekwesasihlalo. Kunamakhosi okufanele agcotshwe awakwazi ukuthi agcotshwe ngenxa ukuthi isilo asigcotshiwe. So besingacela nje ukuthi abe inkantolo ake bebuyele eceleni sisheke nento enye jwi kuba ngaba ke abekwe ngokusesikweni umntwana omhle uMisuzulu. Kwaye indinethemba ke kuye kuba kaloku uyabonakala uba uchubekile ngokusengqondweni kwaye ukrelekrele. Bona kubukeka kusazoba udaba olusazodonsa isikhathi eside enkantolo. Kodwa ke noma enhlizweni zethu bese sikufakile ukuthi umntwana uMisuzulu uyena umuntu osezoba isilo sethu. Khumbula mbukeli ukuthi lena imbono yababukeli lolu phiko lendaba ze SABC angeke lwaphendula ngokukhononda okungahle kuqhamuke ngayo.